Izolo lokhu bengikade ngixolisa ngixolisela wonke umuntu okuleli lizwe. Ngize ngathi ngixolisela nabafowethu abadonsa iminyaka ngaphakathi etilongweni. Uma nithi ayinuki ingosiwanga nikhumbuleke. Kukhona ababhecwa ngobenje inyama bengayidlanga bahleli kwesimnyama ngamacala abangawenzanga. Nina nomabonakude nemisakazo emakhaya uma bechaza abasiki bebunda bathi iphalamende lishe kanjani. La ngaphandle kunabafowethu abakufundela ukuba ngonogada pho beningasho ngani ukuthi kanti kunephalamende elingagadiwe. Sulezo nyembezi Zandile Mafa wena ulishisanga iphalamende. Lela phalamende lasha mhlazana bekhwabanisa bekhwabanisela nabahlwempu babethi kuyoba njani. Leli phalamende kudala lasha umlilo waqubula wasuka mhlazane omnyama edubula omnyama eMarikana wena Zandile Mafa usulezo nyembezi awushisanga phalamende baba. Usengaze akhale kabuhlungu kangaka ubaba omdala. Umbona ukuthi zime emthumeni kuduma nopotiyana akazange naqala.